Yes guys, when I turned 40, khona umngane wami wayengeve ngibangela isicefe. Every day ngivuswa ikholi yakhe ethi hawu sesiyalingana. Lapho mina ngishangena nje kwi-4th floor ngithi 40 yena uno-49. Ujabuliswa nje ukuthi sesikuma-40s sonke. Athi hawu sesiyalingana silwane samhlola. Eyitshela nje ukuthi ngempela sesowontanga. Kodwa-ke ngempela futhi sesiwontanga ngoba ama-forms asigrupha ndawonye, so sesithikha ndawonye. Uma kuthiwa kusukuma bakuma-40s sisukuma so-2. Nami nje ngathi 49 okuno-40 nje ngikubiza ngontanga siyalingana. Kuthi angimtheke futhi lowo mngani wami, kodwa hayi ngizomxolela nje ngizomyeka. Kodwa wayengeve nesicefe weJehova. Ethi nje hawu sesiyalingana. Zikuma-40s sonke. Mesiyothenga ama-vitamin pills, siyothenga nje awama-40s sobabili. Sesiwontanga, sesiyalingana. So wena-ke if mhlawumbe uno-20, do you feel the same age as umngane wakho ono-29? If uno-30, do you feel the same age as umngane wakho ono-39? If uno-40, do you feel the same age as umngane wakho ono-49? Njalo njalo. Please let me know in the comment section. Ngifuna ukwazi ukuthi umngane wami wayeqinisile noma wayeyibhulishela mina njengoba nakho ngiyithulela Nkosi yami. Phela mina kuyayidlalelwa nje ngami ngoba phela angikwazi ukukhuluma ngiyayithulela. Kahle kahle negama lami kwakufake ngibe uthuleleni.